Ngiyakhula ekhaya. Yebo. Injani baba? Siyaphila unjani wena? Ngiyaphila baba. Yebo, ngabe ungubani wena? Nengizandile wakasibiya baba. Ha, Zandile bani? Sibiya baba. Luleka. Neliqebo. Hayi. Angikuthembe mina. Awutawubona mina. Angikuthembe. Ngimnithi. Naye. Ukuthi angibonise. Ngibona bona mina ke. Asiyakho asitibini. Hey. Dodlu ntombazana. Yakalapha inkomba isikhona simajaha. Sekele. Hayi angifuni nawe unjani Ndlovukazi. Ukume njani kuye ngithanda ngihlala ngutshela into yini. Ngithandzana intombi yesiqobolo. Ngihlala ngutshela siqobola ke. Ngosiqobela phinza abuye. Ubona mali. Yebo Mvomvu njani? Ngiyaphila mali njani? Ngiyaphila Mvomvu. Ntobuka noMasongo. Malume akhuluma nangaka ufuna ukuthatha amahhala. Ukuthatha konke wena lokho. Bebe bakhulu. Qobolo uthanda mina. Hawu yakhohlisa wena. Qobolo uhlongu intombi yakhe nje ubuya nini? Utobuya ushiye mina nje. Akakutshela ukuthi yini imvuleni indaba ukuthi azahamba. Njani? Kodwa balekashona. Ayongena phela. Uyongena phela ngoba uyamthanda. Qobolo uthanda mina nje. Hawu yakhohlisa. Intombi yesiqobolo. Hawu utshela ngibani. Qobolo utongibuya Utawuya nini? Ufuna ukubuya manje phela nje. Yebo baba, ngihamba sonke lesigodi sesifuna ndakasiphila. Yini? Ukutshela ngisebenza phela ngifongani. Sitani. Iya. Hey. Ngibona ngiyagitsa yini? Office ungubani igama la? Ngimkhumbile. Kumbile lo vela kusiphi isikole? Khona la sigodini. Bafana bakakhulu mina. Ngalesikhathi bangifundile bangifundile. Bawendani?